Ngiyabingelela babukeli bomkhanya kude TV, King SMC lo bafowethu Mr Delicious, uyena ngabafowethu uShoti, abanye bathi terrible. Lungile ke sengakwamukela noma ngithi ngilifuna abantu bathi hayi bangibiza ngalo akulungile. Ngiyanibingelela nje bafowethu nonke ababukeli bomkhanya kude enyakeni omusha uqalile nje unyaka. Hayi bafowethu sibuyile ngiyazi mhlambe baningi nje bese besikhumbula ukuthi awu sebeshoniphi hayi sikhona sesibuyile enyakeni omusha bafowethu. Mhlawumbe nje ake ngiqale ngiveze lokho ukuthi mhlawumbe ke indlela kulonyaka lo esizosebenza ngayo izothanda ukuhlukahluka. Niyazi ke nani babukela ukuthi sikhuluma kakhulu ngeindaba zejele kakhulu ukuthi ejele kanjani but manje sekuzothi ukushintsha kancane not ukuthi sizophuma nje completely endabeni zejele but sisesokhuluma manje ngama topics ahlukahlukene ezinto nje ezenzakalayo mhlambe kwezinye izinto mhlambe abantu abangakwazi ukuthi bavuleke kuzona umqondo ngandlela thile ezenzakalayo nje ezweni esakhile kulo esiphila kulo. So abantu abangalindeli ke kuphela ukuthi kuzokhulunywa ngendaba yejele kuphela. Ziningi izinto ama topics esisazoqhamuka nawo kulonyaka. Bafethu niqhubeke njalo ni subscribe bafethu, abantu ba comment bafethu, abantu ba like. Yeah, so njengoba sazi ke bafethu kuyilesi sikhathi sonyaka omusha manje siphuma kulesi sikhathi ekuthiwa ke i-festive season. I-festive season ke bafethu la ngempela kusuke kunebusy khona, siyazi kusuke kunebusy ngempela. Abantu bavalile emsebenzini, abantu babonasile nampa, abanye basuka endaweni ehlukahlukene bagoduka imithwalo isobhokweni babheke emakhaya. Kade bagcina emakhaya bathi bayobona izingane zabo, abanye abangahlali nazo, abanye bahlala emqashweni. Ngokunjalo sebehamba manje baya emakhaya. Unyaka uphelile, i-festive season, isikhathi sokuhlangana kwemndeni, isikhathi sokujabula, isikhathi sokubuyisana kwemndeni, isikhathi ngathi nje isikhathi sokuspenda nje nemndeni yethu. Kujatshulwe kube nje ya. Nanso ke inkinga la iqhabuka ifika ibe khona. Kulesikhathi sokujabula kunabantu uthola ukuthi kusuke kuholiwe. Abantu baholile, abantu babhona senjoba ade ngishilo. Bathenga lezi zinto abayithengayo, abanye bathenga izinto zokuyijabulisa njengayo nje i-alcohol kanjalo kusuke kuyi-festive, abantu abasebenzi, kuyaphuzwa kunjeyana, ngiwe emabhishi, kuyaphunywa ama vacation, yonke lento le. Uthola ukuthi ke ngesikhathi kujatshulwa kanjalo kuphuzwa kwenziwani. Sibonile ke, ngicabanga ukuthi sibonile nje sonke ukuthi noma siya esibone futhi ngoba phela kusinto eyenzeke kule festive season esiphuma kuyona kuphela, but into ehlale yenzeka kuona wonke ama festive seasons. Uthola ukuthi ke uyabona hayi amaphoyisa awayibekile phansi up and down, noma uthiwa nje ugibela itekisi uyahamba bagibela amatekisi nenye ihamba nje kanjalo itekisi niyafika lapha phambili mhlawumbe robotini elithile nanga amaphoyisa inqwaba lapha kukhishwa abantu ngisho ematekisini, kuyaseshwa kwenziwa yonke lento. O driver bayafuthiswa kuzwakala kufuna kubonakala ukuthi ayikho alcohol esemzimbeni, nalabo abahamba ngeemoto zabo ngokunjalo bayamiswa kunjeya. Uyabona nje kusuke ku up and down kuma kuyale. So uyabona ke lesi sikhathi kuthiwa i-festive season, in my experience ngesikhathi ngingaphakathi isikhathi futhi nakhona ejele ekungenwa ngempela ngase ejele. Ayi basuke impela hayi usuku nosuku kusuke ngena abantu ngapha inqwaba yabantu, yabo yilowo ubanjwe ubeshaya imoto yakhe kuthiwa unecala le drinking and driving. Umunye
ngokunjalo ubanjwe kuthiwa ubephuza public. Uyabona nje lamacala njalo omunye hayi bekuyijatshulelwe kwasuka ingxabano ethile kwaliwa, yabona kwaligcina kulimala abantu. Thema kulimala abantu kanjalo noma kukhona oshayeka kanjani njani kwavele kwasuka kwavulwa loyo olimeleyo wavula icala kanjani njani waboshwa. Yabona omunye ayiboshelwe ihambela nje emgwaqeni, uyabona ngokuthi uthe mehambe emgwaqeni amphosa, yabona methethe yavula awu hey inkunzi malanga iphethe leyo niphana yayo ivuliwe nokuvulwa, yabona ukuthi uyakusho uhambe ephusa useboshiwe njalo. Yabo izinto ezenzakala ezokuboshwa lawo ama cases anje ngalawo nge-festive season noma ekhona ke ama cases amakhulu, uthola ukuthi mhlambe abanye bebephuzile kwasuka leyo kwagcina kudutshulwana kanjani njani, yabona. And futhi the same festive season abantu ababanjwe inkunzi umhlola, uyabona babanjwe inkunzi, abanye kugqekezwe izitolo zabantu, abanye baphuma emsebenzini babanjwe inkunzi, kwenzeka izinto eziningi ezihlukahlukene, ubugebengu busuke bubuningi nge-festive season. So bonke ke labo bantu uthola manje kuzothiwa bazobanjwa manje, yabona uma usubanjiwe nakho ke, yabona manje usubanjiweke uyahamba uye police station uyahlala, mhlambe bekusondelene neholiday awuzukwazi ukuhamba uye enkantolo ngeholiday, inkantolo ayivuli, yabo usefuneke ulinde, yabona kudlule lo holiday lelo uyahamba uye enkantolo usuyathunyelwa, mhlawumbe usuyisiwe kwesivili, ufike kwesivili lapha nakhona inkantolo lapha ivele yakushaya ngestress esingakanani, mhlawumbe kwathi hayi siyokubona ngoJanuary, yabo usuyohlala lapha ngesikhathi ufika ke ejele, yabo kunabantu akade baboshwa abakade baqala ukuhamba amacala, mhlawumbe baboshwa ngokuthi abanye baneminyaka, abanye baboshwa ngoJune sebenenyanga, abanye baneminyaka njengoba ngisho bahamba amacala. Uyafika wena uboshelwe nje locala lakhe elincanyana, kuthiwe uzubuyela enkantolo for i-bail hearing ngonyaka ozayo, uzubuyele ngoJanuary, yabo bayazi ukuthi yobu necala elingaka elincane kanjena nje vele uyoyithola i-bail uphume, yabo kulindeleke ukuhlukumezeka lapho ejele, uyahlukumezeka nje lapho ngoba manje kuyaziwa vele ukuthi uyaphuma, njengoba kwazi ukuthi uyaphuma nje uzohlukumezeka kumnyama kubofu, kufuneka le mali, yabo nekhadi lakho lelo lasebank uzogcina usebenzisa imali yakho ngendlela ubungahlelile ngayo. Ubani ophethe ikhadi lakho leminyango wena engazosukela wena, lisuka leminyango ngizosukela la, yabo le nto le uyangena mhlawumbe uzothi ungena nje hey kusuka umsindo nje ngokuthi unuka umnyango, ithi unuka umnyango aqale yogeza lo, yabo unuka umnyango ahambe yogeza, ugeziswe lapha ngamanzi abandayo, uyabuya la uphetheni usiphatheleni kuyi-festive, yabo sihleli la thina neminyango kanti nisebenze eminyango uphetheni, yabo thothi ungena nalapho akomalo uyiphethe ngoba imali phela uma ungena ejele iyathathwa lapha reception, ukuthi ubuphethe leyo mali le uyibhalise khona lapha, ubhalisa imali yakho kanjalo usakwazanga kwangena nayo leyo mali le, sezofanele manje kusebenze ikhadi lakho lizosebenza futhi ngoba igebengu izobe engadlali lapha, yabo uzobe ziyifuna ngempela, kukhala isibhaqa uyahlukumezeka nje kuphela ukuthi uyisigora, yabo ngoba nekhora ngiyakhumbula nje one incident, ngiyakhumbula nami ngangisaseyitoksini kuyisikhathi sayo festive season le, kungena abantu kanjalo homa drinking and driving, homa assault nani bangena, abanye ubanjwe nama drugs, yabo abanye bekade bamba inkunzi kanjani njani, hey kusuka umsindo kudlala, yabo khona nje umuntu mfethu wafika emude nje esigore ngawayiboshwe drinking and driving, esigore singakubona nje yabo le ndoda mengasethi uyangibamba ngempela ingangibhaqaza ingibulala, uyabona. Kodwa manje ayikwazi ukuyenza leyo nto lapha ngoba laba abantu labana abadlali, kuphela indaba ukuthi uyisigore, nje uyisigore singakanani ngeke uzukwazi ukushaya abantu abawu-60, yabo ungabaqala ngapha abantu abawu-60 phela usuku ungekho emovini lapha akukho emovini, yabo i-real life. So into engifuna ukuyiveza ke la ukuthi enjabulweni esiba nayo ngama festive season igcina manje siholele ekutheni usungena ejele kade uthi uyajabula wena, usuyafika lapha uyahlukumezeka nalelo bonus lakho
yabona noma naleyo umholo wakho ugcina ususebenziseka ngenye indlela lapha ejele ngoba uzowusebenzisa uthanda ungathanda yabo mhlawumbe nezingane zakho bekufanele kwenze uzenzele u1 no2 awusakwazanga ukwenzeka yonke leyo nto yini ngenxa nje injabulo esikhashana usugcine manje usungena ejele baningi nje kuyimanje khona abantu abakhalayo kumanje njengoba ngikhuluma nje abasejele njengoba ngikhuluma abanye baboshwe ngakashaya umhla 25 abanye baboshwe esedlulile umhla 25 kodwa uNew Year ungakafiki basemajele manje uthe qhuma ama crickets nje kunje nje bebese ejele bo yabo eyihlobo nabangani izingane bayakhala manje abasakwazi ukujabula kahle bayazi ukuthi ubani wa so ngenxa nje injabulo esikhashana kugcine manje sekwenzeka into obungayicabangi usungena ejele lapha usuyohlukumezeka number 2 akuphelele lapho usune criminal record yabona kade usebenza ufike wahlukumezeka lapha kwamosheka imali yakho ngendlela ongayiunderstand yabo number 3 sekunenkinga manje ukuthi usune criminal record mhlawumbe akuseze ukwazi nokubuyeleka nasemsebenzini ngenxa nje yenjabulo esikhashana ingakho kwalezi zikhathi sama festive season bafethe ngazi ukuthi singaba nokuyiphatha ngendlela uyibheke nje wena ucabanga ukuthi izinto ezikanje njengalezi engikhulumayo ziyenzeka ngoba akekho umuntu ongayazi lona sibonile emphakathini esiphila kuyo kwenzeka bayaboshwa abantu nathi njengoba bengisetshele bese bengengibona yabo ayi suku umsindo abantu bafika ngama festive kugcwele kuthe nejele kuthiwa ligcwele ijele yina abantu manje baboshiwe manje baboshwa nge-festive season so injabulo esikhashana bafowethu ayingadala ukuthi ugcine isi affecta impilo yakho yonke ugcina isiba nomthelela nje empilweni yakho yonke ngoba once phela manje wana leyo criminal record ukuyiclearisha kuzothatha isikhathi awusakwazanga manje ukubuyela emsebenzini ushaye i-festive season usebenza right yabo kodwa ngenxa yenjabulo esikhashana waboshwa usekho ke right usuya noma usuphuma ngebheni ukuthi uyaphuma ngebheni mhlawumbe ngalo January loyo awusuzophuma uhlala ekhaya usasebenzi yabo ngoba phela manje usune criminal record so izinto ezikanje bafowethu ziyadinga ukuthi siqaphele ilokho nje bengifuna ukukhuluma ngakho manje iqale ngakho ukuthi ngekhathi ze-festive season phela okunye nje yabona njengoba ngichaza lento ukuthi ngenxa yenjabulo nje isikhashana ugcina usungena enkingeni ngiyakubona ukuthi usungene ngaphakathi wahlukumezeka ngendlela uhlukumezeke ngayo phela ukuthi ufike nge-festive season uthi wanoholile nibonasile kusho igebengu lapha yabo lonto ifuna imali la yabo ugcina usukhipha imali emabhenki sekuba njani yabo ongifuna ukuthi isiqaphelisise kakhulu ukuthi phela awungeni uboshwa nje kwakho waye police station uzofika uginqe lapha ginqe ithubu sengcolileke manje imino yakho njengoba sengcolile kanje imino yakho ulungileke sekushaya isikhathi sika Dora mhlawumbe njani usuyaphuma ngebhayili usuphuma usunenkinga yama-fingerprints manje yabona lonto le umsebenzi okade unawo usukuphelele angeke usakwazi akusekho lula futhi nokuthi uthole omunye ithuba zakho ukuclearishwa kwazo akukho lula njengoba manje sebevele bekhuluma indaba ukuthi uclearisha ithuba kuthatha 10 years nje awungitshele nje ngenxa yenjabulo esikhashana mhlawumbe ethathe nje hayi nosuku lonke la uma minishana noma awani usunenkinga usune lifetime problem usune lifetime challenge ngoba uma usuphumile ngaphandle manje ithuba zakho ingcolile ngeke usasebenza la usebenza khona akusezulula futhi akusezubalula futhi ukuthi uqasheke nala ngabe kuthiwa khona ke mhlawumbe ungazama ukuthola khona umsebenzi so uyabona ukuthi usungena enkingeni ngenxa nje injabulo esikhashana so ilezo zinto ke bengifuna ukuyiveza ukuthi kubalekile ukuqaphela because at the end of the day ugcina manje usungena enkingeni ekuzongabi inkinga ezothatha 1 day noma 2 days noma inyanga ezothatha nje isikhathi eside iminyaka ingasolveki so yilokho nje bengifuna ukuveza uqala nje unyaka sazi ukuthi bakhona futhi ngiyazi bafowethu bakhona phakathi kwethu abanehlobo zabo noma abathandiweyo baba bavelelwe yilento engikhuluma ngayo
yabo bakhona yabo. So ilokho nje bafethu bengifuna ukuveza Mkhanya Kude TV.